egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wethu namhlanje muhle bazalwane, glory unto Jesus. Amen. Bazalwane bami, ngithatha lethuba ngiyabingelela kulina, ngibingelele kubazalwane abasukela live ku Facebook ngelihle igama lenkosi, abazalwane abasukela amavidiyo ethu ku YouTube, siyabonga ukubona abazalwane balalela ama-podcast ethu kanye nama-WhatsApp esiwathumelayo, siyabingelela ukubona. Hallelujah. Namhlanje usuku olukhethekile bazalwane, ngiyacabanga nje ukuthi ake ngize ngibe mude. Hallelujah. Usuku lobaba, Father's Day. Ake ngithathe lethuba ngithi kubona bonke baba, Happy Father's Day. Hallelujah. Usuku olukhethekile bazalwane kithina bobaba. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ilanga lethu bazalwane siyabhiyoza namhlanje. Amen. Siyajabula. Hallelujah. Bazalwane ngazi mhlambe niyakhetha okuseza. Hallelujah. Amen. Before ngathi ama-message athi Father's Day ayashoda bazalwane. Hallelujah. Ngathi ayiphithizeni nje ifoni yabazalwane. Ngiyakholwa ukuthi ngizokusiza bazalwane. Amen. Glory to Jesus. Ike nje iphithizele bazalwane. Luzayawami usuku again. Amen. For us it is rather a dark day bazalwane, sihanjelwe ubaba ebekade sikhonza naye, sihlanganyela naye ubaba uSpanyol. Hallelujah. Inkosi imbizile kwamoya wakhe ungalala ngokuthula. Hallelujah. Ube ubaba kithina, siyabonga uNkulunkulu isikhathi asiboleke naye sibe sihle kakhulu. Hallelujah. Inkosi kwangaba nomndeni wakhe. Amen. We have the word today. Sizokhuluma about abobaba, fathers. Glory be to Jesus. 2 Corinthians chapter 6 verse 18. Kwabasekorinte besibili chapter 6 iverse lilodwa, iverse laka 18. Ngicela oyiphethe asifundele bazalwane. 2 Corinthians chapter 6 verse 18. Yes. The Lord Almighty says, I will be your father and you will be my sons and daughters. Hallelujah. Ngicela usiphilele futhi. The Lord Almighty says, I will be your father and you will be my sons and daughters. Glory be unto Jesus. Sizovala thina sonke amehlo. Nalizwi lakho uNkulunkulu wethu livela kuwena lingamadoda, liyasiqondisa endleleni. Khuluma ngalo, khazimulisa uJesu namhlanje egameni elinamandla lenkosi yethu Jesu. Siyabonga ke ngalo, hlahlamelisa indlela yethu uphinde bese uyayiphumelelisa ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen. God is our Father. uNkulunkulu ungubaba kithi. Glory be to Jesus. Father, akesibuke legama bazalwane elithi father. What is a father? If ungabali ke ngiyakusiza ukuthi namhlanje ubale. uF kumele ufail. Father sizomqala lapha uF kumele ufail. Ubaba
umuntu onokholo, umuntu okholwayo, ubaba unekhona ekhaya, uba umuntu oba umpriest wekhaya. Kahle kahle indlela eya enkonzweni sibonela kubaba. Uma umama eya enkonzweni, umama uzoya enkonzweni but akuvamisanga ukuthi kube ne-impact enkulu even ebantwaneni, but the day kusuka ubaba nabantwana basuka bamlandele ngoba ukukholwa kahle kahle yinto abayithathela from the father, because ubaba uyena umuntu efanele akhulume amazwi wokukholwa phezu kwekhaya lakhe, phezu konkosikazi wakhe, phezu kwekhaya lakhe, asho ukuthi ikhaya lami liya kuphi. Hallelujah. Ingakho even no-Abraham iBhayibheli imveza lithi iBhayibheli u-Abraham is our father of faith, ubaba wokukholwa. Ukukholwa kahle kahle uma sikufunda kuyena ngoba wakholwa, even though isizathu sokuba akholwe sesingasekho, wakholwa kungathembisi ukuthi ukholekile othembisile, umethembisile lo akushilo uzokwenza. Because why? Baba umuntu onefaith. Glory be to Jesus. Umele ku-affirm. Ubaba uyaqinisekisa, ubaba uqinisekisa izinto. Uma ubaba, izwi lakababa linamandla ekhaya ebazalwane, ubaba uyo-affirma, uyoshoyo siyahamba noma siyahlala. Hallelujah. Siyenza noma senza. Wamenza hayi asenze. Hallelujah. Uthi umele teach or train. Ubaba uyafundisa. He teaches you, he trains you. Hallelujah. Njobo ngibona ngimala every Sunday, njobo yami to come here and train you endleleni zenkosi ukuthi ulandele imiso zenkosi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Kuza ubani bazalwane? U-H umele ukuthi ubaba uyiqhawe, uyihero yabantwana bakhe. Ubaba uyiqhawe noma uyihero yomndeni wakhe. U-H uphinde amele uhelp ukuthi ubaba uyasiza. Uma khona into ephukile ekhaya, siyazi kubaba, ubaba uzozilungisa lezo zinto ngoba ubaba uyasiza. Ubaba usiza nangemali, masidinga imali sigijimela kubaba, baba sidinga imali, ubaba uyasiza. He's always there willing to lend a helping hand. Kuzubani bazalwane? U-E umele ukuthi educate. Ubaba uyafundisa. Ubaba umuntu oza nemfundiso. Sakhelwa efundisweni zakababa. Abomama bayakhuluma bazalwane, but ivoice engathi iqinile umntwana uyayidinga. Why? Because ubaba is there to educate a child. That lendlela ayilunganga, nayo indlela elungile, kufanele uthathe lendlela bese umntwana uyalalela. Hallelujah. Elokugcina igama u-R. U-R umele i-respect. Ubaba nenhlonipho amabhuzu buddies basona. Ubaba uyathanda inhlonipho. Ubaba uyathanda ukuhlonishwa. Mawufuna ukuba right nobaba, mnikeze nje inhlonipho. Ubaba momnikeza inhlonipho umenza abe inkosi. Wathi ubaba wazizwa eyinkosi, sewuqedile. Waqala wamdelela ubaba senkingeni. Hallelujah. Bonke banjalo. Glory be unto Jesus. That is the meaning of the word Father. So uthi uNkulunkulu la sifunda khona, yena uzoba ubaba thina sibe amadodana namadodakazi akhe.
He will be a father to us. We are to be his children. Glory be to Jesus. Singabantwana bakaNkulunkulu. Ake ngichaze-ke nabo bazalwane bese siyahlukana. uNkulunkulu uBaba who is our spiritual Father. Glory be to Jesus. uBaba wethu kamoya. Hallelujah. Umuntu mephila akaphili kuphela enyameni, but uphila even in the spirit. Irole uNkulunkulu ayidlalayo ibaluleke kakhulu bazalwane, even ezweni lakamoya, ngoba umuntu uma ekhona lapha eBhayibhelini kwenziwa i-comparison kuthiwe ingani ninabo abobaba benyama. uNkulunkulu yena uvela as a supreme father who is your spiritual father. Akagcini phela lapho, ngoba uthi eBhayibhelini mina ngiyindoda yabafelokazi, uyise wentandane. Noma kuthiwa ubaba wenyama ngekho, I can come in as God and become a father to the fatherless. So bona ukuthi ubaba kanaye, I am there as their father. Ngifika ngivale isikhala ukuze isikhala singabonakali. So uNkulunkulu in your life, he is your father. Fanele kuba umthathe ezubaba, ukhulume naye yonke into, ngoba yena ungaphezulu even kwabo baba benyama. Baba benyama bayasibonelela, bayaprovide, but khona laba nganamandla khona la uNkulunkulu afika ngenelele khona. Yingakho lithi iBhayibheli noma ngicela ini yena uthembekile ukuthi anikeze, ngoba he is God. So whenever you come to God, don't just come to God as umuntu ongamazi, but come to God as your father. Fike kuyena uthi baba kunje baba nake ngudingayo, then you will see God akunakekela. Yingakho uJesu umefundisa ngokukhuleka uthi anothi uma nikhuleka, Baba wethu osezulwini. Uthi umoya uyakhala, moya wethu is crying. Uthi umoya wethu mawukhala, Abba Father, ngoba simbiza in the spirit. Yenozwa in the spirit uyakwazi ukubaphendule in the flesh. Ngibonile uNkulunkulu simbiza bazalwane. uNkulunkulu sithi uma sesimbizile maqeda wasabela, waqeda waphendula. I've seen the faithfulness of God as a father. Glory be unto Jesus. uNkulunkulu ekhona as a father, angeke ube nesikhala sokuthi ngazuthi abantu abekho eduze kwami, ngazuthi ubaba anginaye, ngazuthi ngishiwa abantu, but you will always feel complete ngoba yonke ivoid ebakhona uJehova uyafika zivala. God is our father. uNkulunkulu unothando. One of the attributes kaBaba ukuthi ubaba umuntu onothando. Yiko lithi iBhayibheli lapha ku-3:16 lithi ngokuba walithanda izwe waze wanikela, ngoba lama uthanda you give. You cannot love without giving. Abo baba abantu abaphayo, abantu who are giving in their nature, they give. Amen.
you give, that giving ihamba ne-sacrifice. Kunezinto i-sacrificeayo ukuze ikhaya lakho libe right, ukuze abantwana bakho babe right. That is the role of a father. Ingakho wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuze kube yilowo nalowo okholwa yiyona angabhubhi, kepha abe nokuphila okuphakade. Uma bekungathi mina eqaleni sasikade sikude naye, eqaleni sasikade singekho eduze naye, but yena wenza indlela, wakhanda amasu ukuze asilande, asidonse. Lithi iBhayibheli thina manje sesibizwa ngendlalifa zezulu. Lithi iBhayibheli uma lichaza ngendodana yakhe, sa-adoptwa, sathiwa singamadodana namadodakazi akhe, sanikezwa ama-full legal rights ukuba sibe ama-joint heirs with Christ, ukuthi uMkristu eyothola, uMkristu eyozuza ifa, nathi sibalwe kuthiwe nathi ifa siyalithola ngoba uNkulunkulu usiconsidera njengamadodana namadodakazi. Ingakho-ke we-value bazalwane indaba yokuba seduze naye, because we understand him ukuthi for us ubaba. Glory to Jesus. Ayikho into engambamba by surprise efaka wena ezubaba. Hallelujah. Ungamuva ukuthi abantu benzani around wena, ungamuva ukuthi abantu bathini ngawe. Look at God as the Father. Come to God as the Father. God will deny yonke into esurround wena. Hallelujah. Angeke avume ngawe, angeke akuyekelele, angeke avume ukuthi izinto ziqede ngawe, angeke avume ukuthi uphele kungaziwa ukuthi uphele kanjani, angeke avume ukuthi unyawo lwakho lushelele. But yena uyokuthwala, uthi yena sisentendeni yesandla sakhe, uthi yena siyinhlamvu yeso lakhe. Umebheka ubona thina athi obhala incwadi yamaHubo umuntu kuba umlandele kangaka, thina indodana yomuntu ubuyinake na, yena uyasinaka, yena uyasikhathalela. Ingakathi ezwini lakhe lingakhathazeki ngalutho, nanokuthi kusasa niyodlani nigqokene, ngoba mina enginakekela inyoni zezulu nami ngizoninakekela. God will provide as a father. A father carries provision. Uyakupha lokho okucelayo. Bazalwane bami, sengiyaqeda, ngiyazi ukuthi kuba khona izinto ezivukayo, ngiyazi ukuthi kuba khona izidingo esiba nazo, but ake siye kuNkulunkulu nezidingo zethu. Sike siyothi Baba, nazi izidingo zami. Ngicela ukuthi unakekele lokho kwami. Mina ngizele ngizoyenza into eyodwa la emhlabeni, ukuthi ngizokudumisa. Inhliziyo yami futhi angifuni ukuthi ihlale ekutheni ngishoda ngani, ngidinga ini, ngoba hleze ngigcine ngasawabona amandla akho. Ngoba uthe uNkulunkulu ngale ndlela athembeke ngayo, angeke ufike kuyena ufike ucele ifish, maqeda yena akuphe inyoka. Angeke ufike kuyena ucele isinkwa, maqeda yena akuphe ilitshe. But uzokupha njengangocela kwakho. Uma wena uza kuyena, uhlala kuyena, u-understand ukuthi who is the Lord, u-understand ukuthi uthi uKristu mina noBaba simunye,
understanda ukuthi yena mina ngiwumvini oyiwona wona. Umuhleli kuyena uyaqhubeka uthela ithelo. So when you come to him so that you may produce fruits, ukuze uma yena uNkulunkulu ebheka kuwena bese uyathokoza ngoba ubaba nobaba uyajabula uma ingane yakhe yenza njengokuba yena eshilo. Because God is our Father. Uthi Paul kwenye indawo fundani kimi landelani mina njengokuba ngilandela uKristu. uKristu uye example yethu, uye indoda yokulandela. So senza njengaye. Ingakho athi nina njengoba nisezweni anibona bezwe. Maqeda uma sesithandazela ibandla athi Baba ubagcine bona basezweni ababona bezwe. Athi angikhulekela laba kuphela but ngikhulekela nalaba abazayo. Yebazalwane nalo ngifuna ukuveza ukuthi sila sizolandela uKristu. uKristu is did the will of the Father. Wenza intando kaBaba. Nathi simisela ukuba senze intando kaBaba. Uma senze intando kaBaba uyajabula ngathi but izwe angeke ize lisithande. Ingakho athi nani bayokunizonda njengokuba baqale bazonda mina. So silandela yena, senze intando kaBaba. Injongo yethu enkulu ukuba sifane naye. Uma sifana naye siyazi ukuthi lokho kusenza ukuthi ubaba umebheka kuthina bese uyajabula, because he is our Father. Glory be to Jesus. Amen. Ubaba uyabekezela. Sesiyaqala bazalwane. Ubaba uyabekezela. Ubaba akadelani. Ingakho uNkulunkulu uthando lwakhe lungenamkhawulo. Uthi ubhala iBhayibheli uyayinisa imvula kwabagodli naba-ungodly. Kuba nalento ethi ngelinye ilanga nalo obona ngazuthi akafuni ukusondela enkosini, ngelinye ilanga naye uzoshintsha. Ngelinye ilanga naye uzojika. Yingakho uNkulunkulu angasheshi amwrite off, alukamnikeza ithuba athi phenduka. Njengendodana yolahleko elithi iBhayibheli wacela konke kubaba, wathatha konke kubaba, wahamba wayezweni elikude. Lithi iBhayibheli masekafikile ezweni elikude wachitha konke imfuyo kababa. But lithi iBhayibheli ubaba ubelokhu ehlezane nethemba athi ngelinye lamalanga indodana yami izobuya. Ingakho umuntu oqala obona indodana isibuya bekade kunguye ubaba, wabona ukuthi indodana yahamba iqhuba imfuyo, namhlanje ibuya isaphethe lutho, yahamba igqokile, namhlanje ibuya sesembashile, empahla ezifakile nazo sijabulile. Maqeda yabiza yathi buya lumsana yenzani idili ngoba indodana yami bekade lahlekile, namhlanje seyibuyile. Glory to Jesus. God is our Father. Sometimes kunama relationship efunela ungazitsheli ngawo kakhulu. Hallelujah. Amen. Sometimes people bayaphenduka bazalwane. Uma bephenduka, I want you to know ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uthi uDavide kuyenzeka ubaba nomama bangilahla, but uJehova uzomgona. God will be there. Nokujikela ubani umlahla ubani, nokubani angasafuni, God will be there. Come to God as your Father. God is our Father. Glory be to Jesus.
Asihlalele enkosini ezubaba wethu. Hallelujah. He shall amaze us yendele isimanga. Bengazelanga bazalwane uzobathi ishumayeli kakhulu. Bengizothi nje uNkulunkulu is our Father. Glory to Jesus. Singaphakamani thina sonke.